Sanibonani, eyanibingelela ukhathini. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngokuziphatha komuntu onedlozi, ukuthi umuntu onabantu abadala uziphatha kanjani. Ikakhulukazi umuntu ozirecognize-ayo ukuthi unabantu abadala futhi nokuhloniphayo lokuthi unabantu abadala. Umuntu onabantu abadala akusiyena umuntu ongamfica mhlawumbe ethaveni kuthiwa nangu nje uyaziphuzela nabangani bakhe, kumnandi baphuza utshwala. Akusiyena futhi umuntu ongamthola emcimbini, kuwumcimbi ongamthinta indawo yena. Uma ngithi ongamthinta indawo, mhlawumbe ngingasiwona owesihlobo, ngingasiwona owakubo, nakhona isihlobo esisondele naye, noma mhlawumbe ngingewona umcimbi othinta into ey'fana nemigidi, amenyiwe futhi kuyona. Akuyena futhi umuntu ongamthola esekhona emcimbini engamenywanga. Umuntu onabantu abadala ngeke futhi umbone mhlawumbe nje esihlangalaleni noma emgaqweni esitradini ememezana nomunye, ememeza umuntu ole ngaphesheya, okwakukhuluma nje amemeze. Umemeza nje akuyena umuntu ongamthola enza kanjalo. Kahle kahle nje konke umuntu onabantu abadala akuyena umuntu ophaphayo, akaqini, akaphaphi. Azwani nje nokuphapha futhi nokuthi nawe umphaphela akathandi. Umuntu othanda ukuzotha ngazithandi ohlala enomsindo, njengoba ngisho ukuthi akuyena umuntu oqinayo. Umuntu nje onedlozi unendlela yakhe kuyiphatha, yabo. Ngeke futhi uze umthole mhlambe uyazihambele emgaqweni or ukuphi la ukhona in public, ngaba isetekisini, uzomthola useyakumemeza ethi woza la, yazi kanje kanje. Like abanye abantu ngeke ngibone bekwenza. Umuntu uthi uzofika phambi kwe-taxi in front of abantu publicly, avela athene idlozi lithi wena kanje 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 kanje. Omunye akusukela uhamba lapha emgaqweni on the opposite side, akumemeze, akhulume lento afuna ukuyikhuluma, athi shuwa abantu abadala. Akusilo idlozi. Idlozi alenzi kanjani. Idlozi aliphaphelani. Noma ungayibona into yomuntu angeke uze ummemeze lapha ehambele esayidini lakhe. Idlozi liminda iy'ndaba zalo. If umuntu onedlozi, you mind your own business, you behave yourself. Awuphaphi, awuthandi futhi ulokuhamba uhlala uba nama-meeting in public, awuthandi ukuthi uloku utholakala umile emakhoneni. Ngeke uze umthole nje umfice emile esitolo or ini like njengoba ubona abantu bemile esitolo kunomsindo bexoxa beqhuba isikhathi. Ngeke uze umfice kanjalo. Ngeke umuntu onabantu abadala umfice esimeni esikanjalo, njengoba ngisho ukuthi eyakhe indlela yokuziphatha ihlukile. Ngisaphinda futhi akaphaphi futhi nedlozi nje lona uqola laliphaphi. Alihambe lisukela abantu emgaqweni libahlolele emgaqweni, alihambe lisukela abantu ematekisini, ey'timeleni libahlolele. You mind your own business. Nedlozi li-mind i-business yalo. Whatever you see or whatever they see, they tell you, but hhayi ukuthi wena usuzophapha-ke. Futhi nakhona njengoba ngisho ukuthi idlozi li-mind i-business yalo, litshela into only to ukukwenza wena ukuthi ube aware. Alizukutshela nento engezokusiza ngalutho, ukuthi umbone nje loya ekudala ebulala abantu. Hhayi, because you have no business nalowo muntu. Alizukutshela ngalutho lona unless there is something ezohamba ikuconnecte naye, liyakuwonisha wena ngalowo muntu. But hhayi lento uzosuke nje usukuma esitimeleni soyakhomba umuntu ukuthi wena ngosuku oluthile uzophathwa ukuthi, ngosuku oluthile uzoshayiswa imoto, ngodate othile wena uzokufa, wena ngodate uzobamba inkunzi. Silona idlozi lena. I've seen people doing that, but ngiyazi ngebaze bangithanda uma ngikhuluma iqiniso, akulona idlozi. Idlozi alenza ngaliphaphi nje kanjani. Angikho kodwa lapho ukuthi yini esuke ibenza njani, but akusilona idlozi. Idlozi njengoba ngisho indlela yalo kuyiphatha is very calm and liminda ibhizinisi yalo. Alifuna umsindo,
alifuna uhlala umemeze, alifuna uphaphe. So abantu nje bangaconfuse idlozi nezinye izinto ezibaphaphisayo ezenza baphaphe. Idlozi aliphaphisani. Idlozi nje alikaze laphapha liqine, lidlala ukuqina. Alinayo nje ukuqina idlozi, aliphaphi. Lizothini? Idlozi libhekisana phansi, liyathobisana. Ungaconfuse abantu abaphaphayo abadlala iy'lwane abahamba nazo, abadlala izizwe naley'gubhu zabo bese bathi idlozi. Idlozi alihlanya, aliphaphisani, alipaqisani nje idlozi. Umuntu onedlozi akaloku nje ephapha, athanda ukubukwa phakathi kwabantu, atshikize, athanda ukuba yi-center of attention. Aliyenzi lonto idlozi, alimfuni futhi umuntu onjalo. Alingeni ey'nhlanyeni, alihambe alingene emahlanyeni vele. Futhi alihlanyisani lokuhlanya okubona ukuthi okwamabomu okuzenzisa ukuphapha. Edlozini kuyakhululekwa, kuyajatshulwa, kodwa ukuzithoba akukaze kuphela. Ngaphandle uma kukhona into ekudinini, kodwa nakhona phela hhayi umuntu wedlozi nakuhambe eklewule egxabalasa ephapha. Abantu abangaconfuse izinto. Akuphashwa la edlozini. Akusiyona indawo yabantu abasiki attention. Yeah. And okunye idlozi noma ngabe liyayithanda inyama, liyayithanda futhi mhlawumbe utshwala, kodwa khona kunjalo ungazithanda lento, but awuthandi ukuhamba ukuthi ungena emizini yabantu uhambe udla amatshwala, uhambe udla inyama, uphuza amatshwala. Hhayi, akujwayelekanga nje umuntu onjalo. Well-ke abanye baye basho-ke bathi hey, bani usaba yisangoma esiphuphile usihambe ephuza amatshwala. Angithi yalizwa lelo gama. Bathi useyisangoma esiphuphile uhambe ephuza amatshwala, edla inyama emizini yabantu. Okusho ukuthi nabo bashiso ukuthi bayabona ukuthi vele akufanelanga umuntu onedlozi ngabe uziphatha kanje. Usuloku udluliselana amabhiya namakhamba emizini yabantu, khona lana sofuna ukuhlolela abantu. Usuyamemeza, uyambuza umuntu ukuthi hey, le nto engakunika yona yakusebenzela kanjani. Kuyadanswa la, kumnandi, kuyajatshulwa. Wena ubuza umuntu uthene wabuya yini lo muntu wakhe engake kunikela yena isikhafulo, uthi ufuna isikhafulo sakhe. Yabo yonke lo akusilona nje idlozi alaze lasebenza kanjani. Kuyazothwa noma buyajabula. Uyabonakala umuntu onedlozi mejabula kwakhe, ukujabula kunokuzotha, kunesizotha nokuziphatha kwakhe. Akukona nje ukuziphatha kwasethaveni, akukona nje ukuziphatha kwasemgaqweni komuntu onedlozi. Yileyo naleyo into inomgomo wakhona ukuziphatha. Nakhona edlozi kunendlela yokuziphatha. Umuntu wedlozi ngeke uzumuze mekunikeze umuthi seniyahlangana komaponyamolo okulapha komolo of Africa. Usiyakubuza hey, yahamba kanjani le mpahla? Hayi nginkunzi phela mina ngiyashaya, ngiphethe esinye isichitho. Yabona-ke this time nginyuse kakhulu izinga. Ufike uzothatha lesi enginaso khona uzobona ukuthi sidlala kanjani. Yabo lowo muntu wathatha indoda yakho, ngizobahlukanisa ngibaqede enyameni, uze la ubuye khona engisiphethe. Awu come on, idlozi alenzi kanjani. Umuntu wedlozi ningahlangana angakusiza kunikeze into, nihlangane naye wherever nanihlangana khona, but ayithulele ibingelelana, abuze impilo, kube kuhle, niphambane. Hhayi indaba lokhu ikutshentshe nginkunzi mina, ngiphethe omunye umuthi-ke manje ofika ngikuzwisa. Ukuphapha lokho. Idlozi aliphaphi. Idlozi aliphaphi. Abantu bayidlalela izizwe zabo, bayidlalela nento ezibahluphayo, abahambe bayithatha la beyithatha khona. Ningaconfuse idlozi.